Kona ke uzongitshela uzokhipha amaqiniso sayasulikhipha neqiniso. Uba wengane? uPatrick. Patrick muphi? uPatrick Mashaba. Mashaba. Yebo. Wena ungitshela kabi wena. Ungitshela kabi wena. Patrick Mashaba. Yes. Ngakhuza le ndoda. Bafusuka wena. Suka. So Aningilethele igadi. Ngicela ningilethele igadi. Ngeke ngize ngikwazi ukuyimela lento. Gadi. Yo, baf. Hlisa umoya. Sis. Oyibo. Andiyeni ne-progress na. Ucapha. Yazi bafo lento yenzayo bafo izokubophisa ngento encane. Asikho isidingo sayo yonke lento. Ngiyazi ukuthi ungqamile mfowethu. Kodwa manje ukubeka umuntu isandla kuzokufaka enkingeni. Manje uchaza umuze uSpider-Man manje la. Cha bafile indlela oyenza ngayo iyona ebanga ukuthi kusize sifike la sikhona njengamanje. Angithi imbangela la sifuna ukufika kwi-solution. Angishayise umoya ngisangikhwapha. Asuke eduze kwami. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, anginibingelele, ngiphinde nginamukele kwa Black Life TV. It's me myself, uSibusiso Shabalala, ugaqele emkhonteni otuze emntwini umthondo wethu sekade lithunda bafokazana. Suka! Oswala kahla lensizwa madoda, untombizi imqomo ebusungu obemini isaba amasokazi. Uyazi ke nawe mangivela, I'm all about indaba ezishaqisayo kodwa ekugcineni hlezi kuzoba khona isolution. Phecelezi isixazululo ukuthi indaba lezo seyixazulula kanjani. Ngiphinde ngabuya ke futhi ngohlelo lakho lithanda kakhulu oluthini sikhipha imfihlo. La eceleni kwami kunoSiso sibhalelile kunemfihlo afisa ukuthi azoyibhodla. Ngiyakucela ukuthi la ukhona njengamanje unganyakazi, hlala phansi ulalele ngoba ngenzeka ukuthi lento azoyikhuluma into ekwadlula kuyona noma into odila nayo manje noma into esazodila nayo. You will never know. Basho njalo ndlebe ezikhanyilanga. Sisi wami uyaphila. Ngiyaphila bhuti wami njani? Hayi ngikhona. Sigwinya noma kubaba ngoba kuyasiphilisa ngani yakwethu. Ngicela uzi-introduce kumbukelo weBlack Life. Ukuthi uba igama lami nguNgwelile Ndlovu, ngisuka eClermont eNdunduma, ngibhalelela ka Black Life TV ngodaba engifuna ukudlulisela umuntu wami engithandana naye uThabiso Sibiya. Alright, ngaphambi kokuthi siqhubeke siye lapho ngizocela ungichazele kabanzi ukuthi umuntu okhule kanjani, ukhula uhlala nobani yabo? Angikhule ngidlala nogogo wasikhulisa nje kamnandi, ngaze ngaqeda isikole, ngaze ngaba mdala ukuthi ngisemathubeni ukuthi ngizozimela. Yeah. Okay. So njengamanje uhlala kuphi? Uhlala khona eClermont noma ungaphakathi la town uyasebenza? Ngihlala eClermont. But etown ngiyama ngabe ngiya emsebenzini. Okay. Intombi endala yona isadla sanhlavana kodwa. Udala yahlangana nobaba omkhulu ayisekho. Okay. Alright. Ngicabanga ukuthi sengitholile ebengikudinga. Ngisacela ke manje usho imbangela ekubeka la. Uyiqale nje ekuqaleni uzoyikhipha ekugcineni. Imbangela yami engibeka lana ngizobhalela umuntu engithandana naye njengamanje uThabiso Sibiya. Ngemfihle enginaye ngangilokho ngimfihlela yona ukuthi ngithi nginengane naye kanti akusiyona ingane eyakhe. Iminyaka iso3 okuhle. But ngiyabona ukuthi hayi cono ngimtshela ngoba ngiyabona ukuthi akafani naye. Mina ngifuna ukuthi aye kube azi umndeni wakhe ngoba yena akusiyena owakhe. Yakuzwa uthi useyondla iminyaka emithathu. Ya una 3 years. Seninesikhathi esingakanani nithandana ninobabili? Sina 6 years. Sineminyaka u6. Yeah. So ngaphandle kwaloko kushoyo ukuthi uthi imbangela yokuthi ufuna ukumtshela uyabona ukuthi ingane ayifani naye. Iyiphi enye imbangela mhlambe ebanga ukuthi ugonyuluke kahle ukuthi ke manje ugeqa amagula? Ukuthi kwayena nje angisamthandi, ngithanda kahle vele ubaba wengane. Ukuthi nje yena ngimthanda. Sahlangana khona ngambona nje ukuthi
Olomuntu othanda ukukhipha designer ngathathekake ngase ngamnika ukuthi ingane yakhe. Okay. Ubaba wengane why ubumfihlelile ukuthi ingane yakhe? Ngicela ukuthola isizathu salokho. Ubaba wengane yenu uyazi ukuthi ingane yakhe umuntu ongazi yena uThabiso Sibiya. Ubaba wengane uyazi ukuthi ingane yakhe. Yebo uyazi, wazi kahle. Ulokhuzana uThabiso. uThabiso yena ongayazi ngoba vele angahlangani. Okay. Useyondla ingane kwazi kwayiminyaka emithathu. Okay, ngiyakuzwa isitori sakho ngiyasizwa. Kahle kahle wena uThabiso ubumthanda ngoba ewumuntu onemali. Osikhiphelayo. Okay. Ubaba wengane yena isimo sakhe ngasemalini umi kanjani kanti? Yena uyayondla ingane ukuthi kwayena unomfazi emakhaya. Oh yeah. Uyayondla ingane. Uyayondla ingane yakhe. Mawuthi unomfazi emakhaya kusho ukuthi ushadile. Hayi lokulobola nje kwakudala ukuthi ukhiphe inkomo, hayi ukuthi umshado. But yena uyazi ukuthi unengane nami. Okay, wasethandana nawe nase nathola ingane. Sathola ingane. Mina ingane engayinikeza uThabiso. Yeah. All right, ngiyakuzwa. Ngicabanga ukuthi okay, ngaphambi kokuthi ngiqhubeke, yini ekwenze mhlambe wabhalela iBlack Life? Ukuthi nje ngifuna ukwazi ukuthi akho ngane akanayo. Okay, umuntu kanjani yena uThabiso ngaphambi kokuthi nje mhlambe size simlethe la. Ngifuna ukuthi mayifika sibe sesinaso isithombe sakhe mhlambe sowuthe ukungibriefa kancane. Hayi umuntu nje right ongenankinga ukuthi nje ngifuna ukuthi aphume entweni angahlangeni nazo aqala impilo yakhe kabusha ngoba nami angisayishayi ngaye. Ay imbuzo eminingi sizoyithola mase sekufika yena okunye nokunye. Mbuko le Black Life TV. Sisaya ku-ad break asihambe. Ngiyakucela ukuthi nawe la ukhona unganyakazi. Hlala kanjalo uqhubeke uphuze itiye lakho, uphuze nayinoma yini oyiphuzayo ngoba siyabuya. Obhalile usicelile ukuthi sihambe siyolanda okuyena yena afuna ukumgonyulukela. Ngiyacela ukuthi ungasuki, hlala kanjalo. Siyabuya njengamanje. Danko. Mbuko le Black Life uyabheka njengomgogodla njengoba kade sithembisile ukuthi sizobuya. Sengihambile ke ngamlanda lo obhalelwe. Ukuthi azozwa imfihlo sise kade engichazela yona. Ngiyabonga kakhulu ngesineke sakho ukusibekezelela nje kwakho ukuhlala ungasuki. Mfowethu uyaphila? Akaphila yaphuta mbahle. Hayi. Konke kuhamba kahle mfowethu. Ngicela uzintroduce igama lakho nokuthi usuka kuphi. Sanibona babukeli, igama lami nginguThabiso esibongwa Sibiya, ngisuka le eClermont, eMndunduma. Siyajabula ukwazi. Uyamazi usisi? Ngiyamazi uma wengane yami. Okay, sisi wami usa right? Yeah, right. Ngicela ukuthi uchazele ubafu. Yonke lento okade umchazela yona njengoba nje injalo. Uyiqale nje phansi uzoyikhipha ekhaya. Okay, Thabiso ngibhalele la kwa Black Life TV. Ngemfihlo ngifuna ukwazisa yona. Ngilokhu ngifuna ama-plans ngizotshela kanjani ukuthi le ngane yazi ukuthi eyakho okuhle Sibiya kusiyena wakho. Onobaba wakhe. Ngathi ngizwanga kahle. Ma okuhle ungiphindela. Ngibhalelela ka Black Life TV ngokuzokwazisa ngemfihlo yokuthi okuhle lo wazi ukuthi ngowakho akusiyena wakho nobaba wakhe. Manje sonke lesikhathi ngitshela ukuthi mina ngondla ingane ngayo neyami. Ngitshela lokho. Indlela nami ngidecide ukuthi kufika isikhathi sokuthi ngicele ngalelo daba lalengane ngoba nawe uyayibothi ayifani nawe. No anti bakho futhi baya complain ngayo manje ngidecide ukuthi ngiyise kubantu abafanele fana nabo. Welile ungazongijwayela kabi yabo la usuyenza manje ngitshama amasimba manje bafo
Ngitsha amasimba manje mawukuhleke lokho. Ngitsha nje ukuthi ingane akuyona yami, ingane sengiyondle isikhathi esingaka, uzongitshela akuyona yami. Nakusiyona yakhe ingane. Nganginawe la usaqhubeka lesi sakho la uhamba indlela zakho la ubele ufuna usizo la uluntshengo nama craving mina ngiyazama ngazo zonke indlela uzongitshela ukuthi akuyona yakho le akuyona yami leyo ngane. Phela ngangakubambile ukuthi ungondlela ingane wawuthanda. Kumele ngitshele phela, kumele ngitshele. Ngicabanga, cela ngihlise umoya. Kumele ngitshele phela ukuthi akuyona yami ingane. Ngeke ngehlise umoya baba. Hlale phansi mfethu. Sikhulumeni kahle. Isizathu ukuthi sifike kwi-solution, angithi. Manje masilwa ngesikwazi ukuthi sixazulule. Bafuna ukucaphuna yazi bobunganani. Ngicela uhlale phansi baba. Yabo ubunganani. Ukwenza lokho, yabo lokho ubufakazi obuqanda ikhanda enkantolo sosebenzisa lobufakazi mase uyaboshwa. Uboshelwa nje le ishe encane. Cela wehlise umoya ungavumi ukuthi ulawulo ulaka njengamanje. Cela uhlale phansi mntaka baba. Unalo ilungelo lokudinwa mfethu, angikuphiki lokho. Kodwa njengamanje ngicela ukuthi uhlale phansi. Sisi usho kanjani ukuthi uyena wayethanda? Wayethanda phela ukuzenzela ngoba nawe uyakwazi ukuthi akwazi nje ukwenza ingane. Amanyala lawo. Amanyala uyakwazi ukwenza ingane. Uyakwazi ukwenza ingane. Wena usukwazi lapho ukuthi angikwazi ukwenza ingane wena. Usukwazi lapho wena. Asiye yakhe ayifani nawe uyakwazi ukwenza ingane wena. Uyakwazi ukwenza ingane. Indaba umbuzo ukuthi uyakwazi ukwenza ingane. Akusiye yakhe ayifani naye. Ayifani nangu. Yini phothi angikwazi ukwenza ingane? Ukumtshela iqiniso ukuthi akakhohlwa, akakwazi nje ukwenza ingane. Kanti amazi ngasho ukuthi akanawo wazalo okuyenza ingane oba kade sasizama. Uthini ngale minyaka le aseyispendile isikhathi lesasespendile eyondlingane ingane yakho. Uthini ngayo isikhathi sakhe izinto efana ngabe uyazenza. Phela lokho bhuti besithandana kumnandi ubengaphoqiwe. But ngiyacabanga ukuthi ubungamtshela ke iqiniso mawusho kanjalo uthi ubengaphoqiwe. Iyayi ngakho ngizela ngoba ngizokhipha lona iqiniso. Kona ke uzongitshela uzokhipha amaqiniso sayasulikhipha neqiniso. Uba wengane? uPatrick Muphi? uPatrick Mashaba. Mashaba. Yebo. Wena utshela ngabo wena. Patrick Mashaba. Yes. Ngakhuza le ndoda. Bafusuka wena. Suka. Ngicela ningilethele igadi. Ngeke ngize ngikwazi ukuyimela lento. Gadi. Yo, baf, hlisa umoya. Hlisa umoya wena. Sis. Hoyibo. Andiyani ne-progress na. Lucapha. Yazi bafo lento yenzayo bafo izokubophisa ngento encane nje. Asikho isidingo sayo yonke lento. Ngiyazi ukuthi ungizamile mfowethu. Kodwa manje ukubeka umuntu isandla kuzokufaka enkingeni. Manje uchaza umuze uSpider-Man manje la. Cha bafile indlela owenza ngayo iyona ebanga ukuthi kusize sifike la sikhona njengamanje. Angithi imbangela la sifuna ukufika kwi-solution. Angishayise umoya ngisangikhwapha. Awusuke eduze kwami. Ngesikwazi bafo ukwenza lokho ngoba phela wena njengamanje angithi ungamile. Wena ungalehisa kanjani ulaka? Uyabona kwenzakalani la? Ya bafuna i-right yokudina. Kodwa ekugcineni kufanele sifike kwi-solution. Sifike usixazululo ukuthi isiyenzekile lento ngeke sayishintshe. Njengamanje sifike kwi-solution. Aqhubeka chaza. Yayi khona ebengizomtshela khona lokho bengize ngakudaba lengane nokuthi nje angisayishayi ngaye angisamfuni. Wena bafubo samthanda. Welile. Wena umancane welile. Sonke lesikhathi 6 years wonke nginawe. Ups and downs. Highs and lows nginawe mina. Ngomndeni wakho mina. Ngithengela ingane yakho izinto zokugqoka la. Uba uyineglectile mina de khona present. Uzongitshela usangithandi futhi ngaphezulu kwalokho. Uzongitshela usangithandi. Angisakuthandi vele bengenzela abantu. Nokuthi ngikwenza isithunzi ngophi isithunzi obavele. Isithunzi sani? Okwakuyindoda lo uthi ngibulawa idlala. Bambe futhi.
madoda ngebro uzophakama ngami la kumakhamera. Bafa ngathi amandla akho wasebenzisa endaweni errong. Uthi embhedeni awukwazi ukwenza lutho. And twa Angisazi wenza lutho manje twa manje. awazi. Wasazi wenza lutho manje twa mina. Hambe ukhulisa uzwazi ukwenza ingane ungafuni ingane zabantu. Oh, yazi wele uthi ngitshela something bengiyakufihlela ke mina. Yabo lo Patrick wakho lona ulebele uchaza ngaye lana la. Ave ngipha kamnandi. Ukupha kamnandi ngoba ukuba nane hectic yangculazi. Ukupha 3 wonke. Wena wazi lokho phela. Mina ngeke ngikwazi phela lokho mina. Uthi uhamba nami manje ema-clinic. Baf lo. Ningculazi lo. Ningculazi lo. Tshela. Ngiyajabula. Manje walala naye nengculazi bafa. Ngimthanda, ngenxa kumthanda. Nawo nayo. Nawo nayo. Yonke engibasela kakhulu bafa phezulu. Ingane akasangithanda. Ngitshela ukuthi futhi ibu. Manje bafo unengculazi walala naye nengculazi. Nawe kusho ukuthi usunengculazi. Kushuthi bafu. Umuntu wenze into ukuthi uyamthanda ufuna kuba naye. Qede lapho yena ezokwenzela nje. Lesifebe lesi. Hlesani imoya hlala phansi. Ngabe kuyiqiniso kangakanani bafo ukuthi wena embhedeni lento ayisho ukuthi wena embhedeni awuperform ngendlela. Iqiniso kangakanani leyo? Awuba umoya. Wena ukwazela lapho wena lokho. Wena Cha, akwazi ngiyabuza. ukuthi wena uwumuntu wesilisa wena uzazi ukuthi uperforma kanjani wena. Ngiyabuza mfowethu. Ngibuza into ayikhulumile. Nanti ngibuza amanyala ungibuza wona amanyala nje nawe ngabe ngibuza nanti uthi akushaya. Amanyala ungitshela wona. Bafa ucabanga ukusebenzisa lamandla akhe embhedeni hayi la endaweni errong. Oh, unamahlaya manje wena. Unamahlaya Cha ukuthi njengamanje. Usheva Noah. Cha ukuthi njengamanje. Uzolungisela la noma uzolwe ukhuluma indaba la. Ukuthi uyayihlambalaza njengamanje. Thina sifikeni kusixazululo sikhulume njengabantu abadala. Lento yenza ayinasidingo. Ayinasidingo lento yenzayo mfowethu. Usefikile wagonyuluka. Wena sithini sakhe isinqumo. Aqhubele no Patrick wakhe yabo nje beshele nayizwe njengoba echamela kuyena emlomeni ingakho ishele nayizwe kanje. Samfuni akamthathe. Nalingane yabo labayondla bodwa ngisayifuna iduze kwami. Ha, nyani. Ushisa igwayi imbala. Amboshisawa namhlanje uzokwenza ukuthi uvukele. Safuna ukukhuluma nawe ungekho. Manje usiza nawo proclares la duze kwakho. Lo ngisa ngikho apha ndoda. Hlehla. Ha. Manje ithini solution yenu niyahlukana njengamanje? Ngiyamyeka. Hayi nami vele bengibulethelela ukuzokuyeka vele ukuthi uqhubeke nempilo yakho. Impilo yami ihamba kahle ke wesizwe ayifani yakho mina. Yabonye la kuPatrick kuyake uyalamba ngifani naye mina. Yaqhubeka umthatho wakho. Hayi futhi ngihamba naye. Kodwa sisi lento yenzekiyena mfowethu after yonke into esekwenzele yona uthini imali kade kunikeza sona yonke into ekade kusupporta ngayo ebese uzovele usho kanje angisho ukuthi ngisayida naye kodwa sengibuka isacrifice seyenzile nje for wena Angisongali soba nami bemuphi isithunzi ola lonke ngamsebenzi walutho. Isithunzi manje ngidinga isithunzi sakho mina. Manje ngidinga isithunzi sakho. Awungitshela lokho wena eyibu. Ha. Ubuzothini wena ungene ecathuleni zakhe afike nendaba kanje kuwena ubuzoreact kanjani? Bekuzodependa ukuthi ukusiphi isimo ukuthi bengisamthanda noma cha. Mina bafakisana nayo into engayisho kuyena lesikhebereshe lesi. Aqhubeke nayo Patrick wakhe. Aqhubeke nayo. Ha. Ngiyacabanga ukuthi wami umsebenzi usuphelile. Uhlelo lesona mana kancane ke webhudi bamba umoya wakho nje kancane ukukhuluma nesikhenke sakho la. Mina ngifuna ukushisa ugwayi manje. Ngikhathele ukuba la. Ushisa ugwayi wami manje. Angisekho right emoyeni. Amakhwapha ayajuluka lana, izandla zami zasheka ngifuna ukushaya le ndule ngempama. Ukhamba. Baqodendeni. Mhlambe lo gwayi. Ay siswami manje ngoba yonke lento iphethe kanje uthini? Lokho nje mina engushoyo bhuti ngoba ngiqedile into ebingilethela ukuthi abe nolwazi lokuthi kwenzakalani. Manje ngoba ubafo ephuma ethukuthele kanje la e-studio umuntu vele umuntu onolaka kanje noma uyaqala ukumbona enolaka since umtshele lento? Angathi nje ushintsha manje umuntu oright nje.
ushintsha manje phela wonke umuntu methukuthela uyashintsha afani nobehephi. Indlela ashiye ngayo iyangithusa sisi ngoba kungenzeka ukuthi aphinde akubuyele futhi ntambama mhlawumbe akulimaze enze yonke leyo nto. Ubucabanga ukwenza kanjani? Ngizomfaka i-protection order ukuthi engabe seza kumina naye ihlale kwakhe nami ngihlale kwami. Okay, obukufuna usukutholile kuyona yonke lento. Ukuthi useyazazi ukuthi ungophi. Nihlala kanjani nihlala khona? Nihlala nobabili noma umuntu nomuntu uhlala kubo? Siyavakashelana. Siyavakashelana. Hayi, ngiyabuzwa. Ngicabanga ukuthi sikuthole konke besikudinga. Isiphetho ukuthi ufake i-protection order ukuze uzokwazi ukuthi uphephe. Ngoba indlela aphume ngayo ubafo ikhombisa ukuthi usangabuya enze into ebuhlungu kuwena. Hayi. Ngicela ukulivala la uhlelo lami. Buko le Black Life TV siyabonga kakhulu ukusibekezelela isineke sakho. Sibonge nothando sitshengisa lona. Unalo ke nawe ilungelo lokukhomenta ku YouTube. Ngaphambi kokuthi ubuke, subscribe bese uyakhomenta usho lakho uvo. Siyabonga kakhulu. Siyophinde sibonane ngenye ishow elandelayo. Bathi showcase ehamba nePillowcase emagameni. Danko. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.